Laphoseka abafana bakithi ibhinca lesimanje manje umathanda ushukela ngoba ezikaFaro sezimehlula sidalo. Umhlaziyi wengoma zamaskandi uzokhala amabhunu namandiya ethi give me one song my friend I'm gonna give you Brian. Mnandi ngoma. Uma gadla ngamagama axolise aphinde agadle ngezenzo axolise. Angithi ngilandela lona igama leli. Untombi ayisamchazi sidalo sowachazwa imali njengamanje. Ungixolele mntu omdala inhloso yami ukuvusa intonga zakithi. Hhayi amabele womuntu. Uma phoseka phakathi inside the 035. Phosese ephosekile kanti kufike kabi isangoma sibhula. Sathi yodwa ingane ngenasono lapha. Ngithe ngisaqalaza sase sengikhomba. Mina mzukulu kamawili isigebengu uGumede wabona isalukazi sami maqede sayihambela emhlabeni. Ngasho ngathi bhula mngoma bhula. Awunazono wena izono zakho sezohlala phe kwagobela wakho awasilutho usemncane kabi. Awungazi. Uzongazi namhlanje ngoba namhlanje sizobheka ingoma kaMzukulu yesihloko ethi Sekwale ngokhiye. You keep talking, man. And you shut the fuck up. Oh. Oh, whoa, oh, whoa, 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 whoa. Muzazi usunenkinga, unenkinga, unenkinga, unenkinga. Kukuhlungu inhliziyo. 10 triple 1 my brother, don't waste time. Fonela amaphoyisa. Azokuxazululela leyo nkinga leyo. Ungalenzi iphutha. Nakhu ngihlukumezeka. Yeah. Oh, someone please call 10 triple 1. Please call 10 triple 1. Nakhu ngihlukumezeka. Ngelinye ilanga ngizihambela ngahlangana nomusisi ngelinye ilanga ngizihambela. Kahle kahle umzukulu bafowethu uyi-storyteller, uyi-storyteller aphinde uyo yonke into kumaskandi shuthi uyo yonke into ngeke phela ngoba njengamanje uyazi ukuthi kahle kahle le ndaba uyayichaza kwenzakalani uyachaza ukuthi ngelinye ilanga ngiyihambela ngahlangana nomunye usisi so ingakho uthi akufonele 10 triple 1 possible ukuthi khona izinto ezenzakalayo akangayithandi. Ngahlangana nomunye usisi ngelinye ilanga ngizihambela ngahlangana nomunye usisi. Oh. Ooh. Mama ngicela Okay. igama lakho ukushuthi induku enhle kawulwe emsini ngiyagawula nami le nduku etshalo. Guys, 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 guys. Kunalento ethi oh tu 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 tu. Yo. Hayi, mfana kithi khohlwa, khohlwa, khohlwa. Ngihambela Ngahlangana nomusisi. Wamuhle mama ngicela igama lakho ukushuthi induku enhle kawulwe emsini. Oh. Ngiyagawula nami le nduku etshalo. Uyitholephi imvume yokuba isakhamuzi enhliziyweni yami? Guys, guys, siya approacha lana mfethu, siyashela lana, siyashela lana. Ngelinye ilanga ngahlala nomunye usisi, ngihambela nje. Ngase ngithi wamuhle mama, ngicela igama lakho, kusho ukuthi induku enhle igawula emsinga. Siyashela la. Uyitholephi imvume yokuba isakhamuzi enhliziyweni yami? Enhliziyweni yami yolokhu nje sewale ngikhiye ngaphakathi kunomuntu. Uyohlezi ungaphakathi enhliziyweni yami, uyohlezi ungaphakathi. Uyohlezi nje ungaphakathi, ngeke uphume noma ngabe kunjani. Ukhiye ungaphakathi, ukhiyiwe khona wena ngaphakathi. Oh. Lo uzimele ngaphakathi kunomuntu. Oh. Sekwale ngokhiye ngaphakathi kunomuntu wangena waqeda walahla ukuvula enhliziyweni yami. Oh tu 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 tu. Awu tu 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 tu. Hayi bafana bakithi, ngithi mina phuma enhliziyweni yami. Uma uthi uyazazi ukuthi wangena nje kabuhlungu kanje, ngiyacela uphume cause uba khona kwakho ngaphakathi hey ngathi kuyangilimaza man. Ngiyahlukumezeka. Hayi bafana khohlwa. Ngobani njalo? Mhlawumbe lo muntu usumthanda kakhulu manje uyabona ukuthi ukuba khona kwakhe ngaphakathi sekuyayilimaza inhliziyo, sekuba ngathi umgadile kwesinye isikhathi. Cause kuyenzeka umuntu umthande engangokuthi usufuna nokwazi ukuthi uyaphi uma etoilet, yayibona leyo nto leyo. So kubuhlungu ke lokho ngumuntu, ingakho sengithi nje cela uphume enhliziyweni yami ngoba ungena kwakho ngaphakathi wangena waqedwa nje walahla ukhiye wokuvula. Njengamanje sekubuhlungu ke, sengathi manje ngikubangela isicefe, yayibona leyo nto leyo. Hayi bafana mzukulu, khohlwa, ngeke ubuye, ngeke ubuye. Yolokhu uzimele sekwale ukhiye ngaphakathi kunomuntu wangena waqeda ngalahlo ukuvula. Enhliziyweni yami yolokhu uzimele sekwale ngukhiye ngaphakathi kunomuntu wangena waqeda walahla ukuvula enhliziyweni yami. Oh, tu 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 tu. Mana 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 mana. Ah, khona isisho sithi uyobona ngomopho. So amehlo vele shuthi lapha awekho, usukuzobona ngomopho. So lo mzukulu uthi thatha amehlo wami uhambe nawo, nami sengobona ngawo kumopho loyo. Thatha, kunendaba, sengobona ngomopho. Yo guys, kahle umjika bese ucabanga kanjani into nje. Yo. Awu tu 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 tu. Uhambe nawo kulungile ngiyabona. Oh, ungaboni. Okay. Thatha amehlo wami uhambe nawo kulungile ngaboni, ngizobona ngomopho. Oh, yeah. Kahle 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 uthi ngicontroller, ngicontroller. Mina nje ngizokwenza ngathi angiboni. Wena uzongicontroller, ngifuna ukucontroller wena cause indlela engithanda ngakhona njengamanje ngifuna ukuthi ungicontrole. Ngifuna ube ngaphakathi kumina. Ngiphile wena. Bathi unconditional love ngesingisi. Unconditional love. Love potion, something like that kodwa khona. Bafowethu ayingeke mzukulu mfowethu uyabhala lo muntu lona. Uyabhala bese mdlela amandla bafowethu mzukulu uyabhala. Thatha indlebe zami ihlale ngakuwe kulungile ngingezwa ngifuna ukuzwa ngawe. Ihlale ngakuwe kulungile ngingezwa ngifuna ukuzwa ngawe. Ihlale ngakuwe kulungile ngingezwa ngifuna ukuzwa ngawe. Oh. Nakho ngihlukumezeka. Wayibona lento umzukulu ukuthi ngeke phela mfethu lo muntu lo Ngizwa ngaye njengamanje. Yonke into ngifuna ukuthi ngizwe ngaye, yonke into ngifuna ukubona ngaye, ngifuna ukuzwa ngaye. Ngiyahlukumezeka kahle kahle la ngoba angisaphili impilo engiyiphilayo mina kodwa sasengiphilela yena. Ngiphilela yena kahle kahle. Ngcono ngifonela amaphoyisa ngiwatshela ukuthi hey bafowethu ngisenkingeni. Yo. Nakhu ngihlukumezeka. Behlale nawe kulungile ngaboni ngizobona ngomopho. Thatha amehlo wami uhambe nawo kulungile ngaboni ngizobona ngomopho. Thatha iy'ndlebe zami hlale ngakuwe kulungile ngingezwa ngifuna ukuzwa ngawe. Thatha iy'ndlebe zami hlale ngakuwe kulungile ngingezwa ngifuna ukuzwa ngawe. Ngifuna ukuzwa ngawe. Du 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 du. Thatha indlebe zami ihlale ngakuwena. Kulungile ngingezwa mina ngifuna ukuzwa ngawe dala ngoba sengithemba ngenye indlela njengamanje. Thatha namehla ami ngizobona ngomopho ku right. Ngithi abantu hlezi bebona ngemopho be right mina ke yini ezongibulala mase kumele ngibone ngomopho. Yo. Fire, fire, fire. Yo, wathi mbo ba 1.6 million views. Guys, imnandi le ngoma funa uqamba amanga. Imnandi ama comments athi yo uthi uba Luyanda Zulu uthi hayi khona this whole album is gonna have million views ngathi wayazi wayibhula 2 months ago. Uthi lona ngithanda ukuhamba la ngicela ni like ngizobuya. Ah uba umphile ethwala uthi faka isithupha ungabi nomona bakithi akho siyami. Oh sekunjalo webabhemu like ma comment ngizobuya ngizocheck usho ba umfana Sipho se TV News. Ah bafowethu album imnandi kakhulu afuna uqamba amanga. Imnandi and akukho okunye engakusho. Ngicela bafowethu sivale la. Sobuye sesinibona njengekudala. Nawe uyazazi ke imbongo zendoda. Bathi ubani imbongo zendoda umathanda ushukela ngoba kunjani? Ngoba ezikaFaro zehlula sidalo.